Mfowethu, ngibona ngendlela okwenzeka ngayo, ngendlela ongabe ungasasebenzi kubuhlungu mina, nangendlela ubuphilisa ngayo iy'ngane, ayisaphili ngaleyo ndlela ubukade usasebenza. Wena ngethama unjalo ngocabangani, and then ngoba umsebenzi nje ngingasebenzi kumanje, and then ubulatshe udaba lami ukuthi ubuwafakwe yimina futhi nalapha emsebenzini. Kumele manje mina ukuthi uxole ngathi ngixolela kulona. Ake ngithatha leli thuba ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. With myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke siye sivumele umuntu ukuthi akwazi ukuthi agunyuluke lokho acabanga ukuthi mecabanga ukuthi uzofana nako bese ya-decide ukuthi no man, angifuni ukufana le nkinga. Ake ngizame ukuthi mewukuthi fanele kube khona umuntu engimtshela ngalolu daba, angike ngiyenze leyo nto, ngimtshele lolu daba. Thina sebe simisa-ke la eduze kwethu, senze sho simisa isibindi. Sombuza-ke phela imibuzo ebalulekile ukuze sazi mina nawe mbukeli ukuthi ngampela what really transpired for you ukuthi uyithole ususe ey'nkingeni ey'ngaka. Kodwa mina ngifuna ukuthi ngisabisa kakhulu ubhuti eseduze kwami. Asesithathe le thuba ngokukhulu ithuba simbingelele simamukele kwa-Black Life TV. Sawubona bhuti wami njani? Yebo, siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela nje mengambuza ubhuti uqhamukaphi? Ngiqhamuke eMandeni. Uqhamuke eMandeni? Yebo. Ufisa sekusize ngani la ekhaya kwa-Black Life TV? Vele uhlale phezu kodaba nje. Yebo. Ngize la ngizocela uxolo kumngani wami owangifaka emsebenzini. Sasebenza naye. Kwase kufika lento okuthiwa umona kumina. Ungamxoshisa emsebenzini. Manje into edala ukuthi ngize la ngizocela uxolo kuyena ngoba ngibona manje iy'ngane zakhe akasasebenzi. 4 years engasebenzi iy'ngane zakhe ayisenayo leya njabulo ebezinayo esasebenza. Yilokho okudala ukuthi ngifike la ngizoxoxisana nawe mngani wami ukuthi mina engenza leyo nto ukuthi exoshwe emsebenzini ngenxa yomona. Emsebenzini ngoba wangifaka nje belokhu ekhushulelwe iy'khundla, mina ngilokhu ngimi lapho. Umona-ke wangidla-ke ukuthi ngize ngimxoshise emsebenzini. So umngani wakho besenzwana isikhathi esinganani noma nihlangana emsebenzini, kwenzeka kanjani nize nibe abangani? Sahlangana khona evakashe ngakithi, sahlangana ngingasebenzi. Sase siyaxoxa ukuthi hey ndoda, nami ngihlezi la emakhaya ngiyaxoxa. Wathi hhayi ngizoke ngikhulumele emsebenzini ngizwe ukuthi mhlampe ngeke usithole isikhala. Cha, wabuya yena weze eThekwini le, ngasala mina emakhaya. Ngezwe sengifonela esethi hhayi mngani wami, gibela uze. Ngathi indawo yokulala nginayo. Wathi hhayi ngizokulalisa, nginayo indawo. Asivuke siye emsebenzini. Ngafika ngempela wangikhulumela ngaqashwa. Sasebenza kwakuhle. Awule kanjalo nje lokhu kukhuphuka nje emsebenzini iy'khundla zakhe. Ayi ngilokhu ngimile nje lapho mina. Naye seyabona futhi ukuthi noma sihlangana la esihlangana khona ey'ndaweni zethu, kodwa uyabona ukuthi akuseyona le mpilo ebesiyiphila. Sekukhona ushintsho oselikhona. Ngazama ngayo yonke-ke indlela ukuthi ngigcine ngimxoshise emsebenzini. Waxoshwa-ke emsebenzini. Ngokubuhlungu kwenhliziyo nami la engithi ngiyakhona kubantu, hhayi izinto zami azingilungeli. Ima-ke usungiphuthuma. Ngangiphuthuma. Ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba because angifuni ukuthi sidukelane endleleni. Ukuze ngithi ngiqambe ngiyakusiza nami ngiyazi ukuthi siqhamukaphi isitori, siyabi futhi. Asiyincenge kancane njengoNicodemus. Asibe la. Umngani wakho ufika ukutholela umsebenzi. Meqeda ukutholela umsebenzi, wena futhi usunomona umekhulu emsebenzini. Mhlawumbe ukhule emva kwesikhathi esingakanani nisebenza ndawonye? Ngicabanga ukuthi mina ngibe sengino-2 years emsebenzini. Mhlawumbe yini seneminyaka emingaki uma ukhumbula kahle? Mhlawumbe beno-8. Okay. Ngimfica emsebenzini. Ngiyakuzwa-ke. So uma usufuna ukumxoshisa emsebenzini, ngifuna ukwazi izinto owazenza ukuze yena agcine emsebenzini aqoshwe. Wamqambela amanga, wamsebenzisela izinto, kwenzakalani ukuthi azafike la ekutheni umsebenzi yaphela before siqhubeke nalo daba? Ngamfunela izinto kubantu. Izinto phela fethi yisho ukuthi yini? Wamfunela ukuthi uzoconfessa la, ikho into efanele uyi-hold back. Wamthakatha, wamthumela, ngifuna ukwazi nje. Wamthumelela iy'nkabi kwenza? Ngamthakatha. Okay. Ngamfaka isichitho. Yilokho engikufunayo. Ngamfakela isichitho. Ukuthi ibhosi nje ingabisambona ngendlela. Waxoshwa. Una 2 years njalo wena ufikile. Ufikile. Hey umona inkinga yabo kodwa bhuti. Hayi kakhulu ngoba manje nami lento iyangidla, iyangishaya ngaphakathi. Sengibona iy'ngane zakhe
akuseyona lempilo ebeziyona esasebenza. Nami mina sekubuhlungu ezami mina ngiyasebenza ziyadla ezami ezakhe ayisadli ngale ndlela. Umama wakwakho usebenza emashalidini. Imali yejalidi ayifani nemali yalapha kamlungu la usebenza khona. Ngiyakuzwa. Isimo kwaba yileso-ke ngoba ngize ngasukuma namhlanje ukuthi ngize la ngizwe umtshena iqiniso ukuthi kwenzakalani. So ngokubuka kwakho nje ubuzokhuluma iqiniso, kukhona indlela angasizakala ngayo yini ukuthi siphume lesi sichitho agezeke ukuze akwazi noma akaze akutshela ukuthi ukwa-apply. Okay, asiqaleni la nginga-confuse. Emva kokuthi ephelele umsebenzi wawuthini, wawumeseka, wawumbona, kwenzakalani after that? Into ebengiyenza nje bengithi ngabe ngiholile ngimbize ngithi asambe sojabula siye endaweni zokujabula. Siyijabulele mhlambe ekhale ngekhala ngathi ngimphuzise engabe ekhala ngekhala ukuthi mhlambe iy'shebo zishodi mhlambe ngikhiphe lo 200 ithi mngani wami nakho uzobona nawe ukuthi wenzeni. Usunama-position ndoda? Ayinama-position phela kodwa nje ngangenzela ukuthi ngimkhohlise ukuthi engaboni ukuthi mina umsusu walento le. Yo, so manje uzokwazi yini ukumsiza nje ubufuna ukuphumela obala umchazele ukuthi kwenzakalani? Ya engabe sizoxoxisana naye ngizoya lapha engaya khona ngihambe naye ngifike ngichaze ukuthi cha unembeza wami hayi uyaphikisana nento engayenzayo ngicela ukuthi ethole usizo. Yini manje sikwenza ukuthi ucabanga ukuthi fanele right, it is the right time for you ukuthi uyoconfess umtshela iqiniso kwenzakalani? Yini lekuphusha khona ekuphushayo noma nje usufikele ukuthi azina ngikhuluma iqiniso? Akuthi asiphume emakhaya afanayo. Ngiyakuzwa baba. Naye unedlozi lakhe nami nginedlozi lami. Into edala ukuthi ngize la ngibona izinto zami azihambi kahle. Yingakho ukuthi ngize la ngithi ngimcela ukuthi ngimxoxele ukuthi ikhona kupho okwenzeka. Usuthola iposition still khona ungahambi kahle? Akuhambi kahle. Okay. Take us through bandla siyacela ukwazi yini bathini abantu nje bangasehambi kahle, abantu bathini uzubona ukuthi fanele uze la ekhaya uzifuna sikusiza? Bathi imina engenza into engabe ngibuza angihamba umuntu oyedwa ngihamba abantu abahlukene. Ngiyakuzwa. Bathi imina engazi into engayenzayo unembeza wami ukuthi ayi ngaxoxisa umngane wami emsebenzini. Yiyo lento edala ukuthi ke ngize la ngimcela ukuthi ake ngizoxoxisana naye la. Oh, nje uvele wathinta amadlozi wathi asibuye emakhaya afanayo usola ukuthi idlozi lakhe seliya-attack-a wena? Yebo. Cabanga kanjalo? Ngiyacabanga ngoba futhi izinto eziningi ngoba sisuke emakhaya nje senza izinto emakhaya manje uthola ukuthi lento oyenzile kufana nokuthi awenza ngalutho. Uyabo unembeza wakho ke ukhipha u3000 uthenga izimbuzi kufana nokuthi awenze lutho. Because ifanele uye lapha. Ifanele ngiye lapha. Ngiyakuzwa. So kusho ukuthi iqiniso lento ukuthi sometimes umuntu uma umthathela into kanti uphiwa abantu bakubo, labantu bakubo babuye bazo-attack-a wena ngoba phela bona ndaba they were rooting for this person ukuthi ukuphumelela kwakhe i-generation ne-generation nizosizakala kodwa ngenxa yakho so bese bezama ukuthi kube khona into abakutshengisa ngayo. Wena ivela kumuntu uyakusampiyela uya kumuntu uyobona akutshele leyo nto. Angithi nje lento sike sisho ukuthi isiphiwo sami asifani nesakho. 100%. Yeah, isiphiwo sami asifani nesakho. Naye kwakuyisiphiwo sakhe lesiya. Lesi mina engamlambisa kusona. Ingakho unembeza wami ungidlileyo ukuthi ngize ngifike la. Okay, asiye la namngani wami. Ukube into zakhe ayihambanga kambi owawubanga nama-challenges endleleni, ngabe mhlawumbe ubonile kukhona isidingo sokuthi ugcine umtshela iqiniso uma uzofanala? Hayi bengizomtshela ngoba iqiniso fanele kulikhulume. Ukhona umdla uphela ebelizongivimbela mina ngife nento esenhlizweni yami engayenzayo. Hawu, shekina unembeza. Hayi. Yabo mona ifa lezinja ngempela. Ifa lo sport ungafa. Ukuthi uthi unonembeza kodwa wavala amehlo ngoba ufuna ukudestroy umngane wakho ukuze wena kube right kuwena. Ngigcina ngenzekanga ngiyisebenza. Akwenzeki. So umngane wakho umuntu onjani ngoba phela into esoyenza la kwa Black Life sizozama ukumfonela bese uyikhulumela naye ungangifaki because angazi lutho. Wena uzobe usumchazela uthi mngane wami ngenza ukuthi nokuthi so yena umuntu onjani ngicabanga lo daba uzolithatha kanjani? Umngane wami umuntu oquiet ngendlela engimazi ngayo. Kwaba nje usathana owangifikelayo ukuthi ngenze into embi kanje kuyena. Methi akaxoleli uzwenza njani? Ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngixolise kuyena. Ngathi mina mngene ngaloshuna ukuthi ufuna ukumsiza ukuze athole namanye amatoho. Nalokho ngangisiza futhi. Hey mfethu.
Bukele Black Life yabo ukuthi ukusiza umuntu ngempela usuke uyidonsa. Kuthiwani umlungisi uyithela isisilo. Umlungisi uyithela isisilo. Ngoba esisikhathi kuze kube nzima ukusiza umuntu usucabanga ukuthi ishi bengimsiza lo muntu egcineni ngiyazi ukuthi lento le ngeke izobuya ngami and ingangabuya kahle ibuye ngendlela engekho right. So ngicela ukuthi sinikeze ubhuti njengesifiso sakhe ithuba lokuthi akhulume nomngani wakhe amchazele. I'm praying ukuthi umngani wakhe akwazi ukuthatha kahle lo daba. Ngiyafisa futhi ukuthi ubhuti uthi angaqala amtshele ukuthi ingoba uye akube ukuthi nje uyabona ukuthi kubalekile ukuthi amtshele. Izothi miphela indaba bese yasho ukuthi hey vele nami izinto ayihambi kahle ngoba naye angangakuxolela athi ukube mekuhamba kahle mungeke ubuye. Hey bonke lona. Yeah. Hlakanipheni ke yabo. Yeah. Asenze nje kambukele Black Life TV azama ukufanele ubhuti. Siyabuya. Hello Sawan, Yebo sawona bhuti njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma nomlangeni Magasela ngikufanela kwa Black Life from ka Black Life TV. Ngikufonela ngikuhlelo libizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kunobhuti oseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe. Ngiyathemba ukuthi unaso isikhathi esincane nje mhlawumbe ongasinikeza sona. Hayi unganginikeza sister ngakhuluma. Okay, sharp. Ngihambela ke bona. Yeah, mngani wami. Yebo njani? Yeah, ukhuluma nomngani wakho waseMandeni lo wamfaka emsebenzini mngani wami. Omuphi umngani wami? WaseMandeni wamfaka emsebenzini wamthatha wazomhlalisa kwakho. Ya ngathi ngiyakhumbula lokho manje kahle manje uthini into ke? Mfowethu ngizocela inhlambuluko kuwena mfowethu ngoba ungasebenzi nje imina engaxoshisa emsebenzini mfowethu. Wenza kanjani ngoba ngingasebenzi nje and then uze ucele uxolo ulwani uxolo ongalicela kumina Mfowethu ngibona ngendlela okwenzeka ngayo ngendlela ongabe ungasasebenzi kubuhlungu mina nangendlela bophilisa ngayo izingane ayisaphili ngaleyo ndlela ubukade usasebenza ezami wena ngethama unjalo ngokucabangana and then ngoba umsebenzi nje ngingasebenzi kumanje and then ubulaji udaba lami ukuthi ubuwafakwe yini futhi nakade emsebenzi kumele manje mina uxolo ngathi ngixolela kulona ingakho-ke ngoba ngizelana mfowethu ukuthi sihlale phansi sikwazi ukuthi sixoxisane ukuthi ikuphi esingakwenza okungase nawe usizakale sikwazi ukuqhubeka nempilo ebesiyiphila. Manje plani iqhamuke kanjani lo plani ukuthi mina ngikwazi nami ukuqhubeka nempilo izingane zami nawe ukwazi nawe ukuqhubeka nempilo uxolo ngiyalizwa lona lelo kufunayo kodwa akulula akukho easy. Mfowethu nami angizenzi ngoba ngila noba nedlozi lakhe uyabona idlozi lakho nelama alifani nami abakithi abangiphushayo ukuthi ngihambe ngize ngifike la ngoba ngithi ngiyakwenza akwenzeki umona wami awuzange ungisebenzele ngalutho yingakho ngoba ngizela noma kuthiwa-ke ngiyakuxolela noma kuthiwa kuyenzeka ngiyakuxolela ngizokuxolela ngayiphi indlela yiphi iplani onozoyenza ukuthi ikwazi ukuthi ngiqhubeke nami ngoba mina wangifaka emsebenzini kanti wena futhi ekugcineni uzongifakela ushilo. Mfowethu ngoba ngisho nje ngizozama ukuthi sixoxisane nawe ngiye kulowa muntu engaya kuyena ukuthi lo wanginika umuthi ukuthi ngeke nikwazi ukuthi mhlambe ugezeke sizame ngenye indlela ukuthi uthole umsebenzi ilokho nje mfowethu. Manje uzokwenza yiphi indlela wena uzofika mina nomina efuna ukuthi ngiye lapho ngabe nawe ukuthi umuntu enganyenza ukuthi mina ngizizwe ushefu. Imina phela mfowethu okufanele ngiyihluphe ngalokho ngoba phela ngithi wena usebenza imina engisebenzayo imina okufuna ngikhathaza ukuthi ngize kuwena sikwazi ukulungisa mfowethu ngoba akufuneki mfowethu ukuthi ngife ngishiye izingane zami kunezibopho zami ezisele emuva ingakho nje ngiyidelile ukuthi ngize ngizoxoxa la sikwazi ukuthi sixoxisane. Uyazi ngiyalizwa lo luxolo lwakho uzakuxolela kodwa wena kunzima kodwa-ke ngesimo sokuthi wena uzokwazi ukulungisa ngikwazi nami ukuqhubeka nempilo sengozwa ngawo wena ukuthi wena uzokwenza ngayiphi indlela ukuthi uqhubeke nami nempilo bakwazi nabo abantwana bami bakhululeke siqhubeke impilo. Hayi mfowethu sizozama ngayo yonke indlela mfowethu kwakuwumona nje usukile nje wangena khona lokho ukuthathaphi lokho
ngempela ukuthi kube kuyimina engangixwayile emsebenzini ungasebenzi ungenalutho kumnandi emakhaya kodwa bathi ekugcineni wena futhi ukwazi ukuthi ufake ukushefu ukuthi ngingaphela umsebenzi ngikubeka. Cha, umona mfethu kwawukuthi njalo uyanyuswa wena emsebenzini, mina ngilokhu ngimlapho nje ngimkhona. Umona wasuka lapho. Ekusho ukuthi-ke ndoda-ke ukukhuluma wena kanjalo ndoda, mina ngilindele wena ukulungisa ukuthi lokushini esoyenza mina nawe ukuthi sikwazi ukuthi sikhuleke nempilo nami ngikwazi ukukhululeka ngawo. Hayi mfethu, ngiyakuthembisa ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi sikwazi ukuqhubeka nale. Imali baba ngiwakuma nje nangasebenzi ngihleli iy'ngane nkosikazi yonke le nto kuyembamba amatoho abhedayo. Manje ekugcineni ngizoyenza nini leyo nto leyo? Hayi mfethu, iziningi iy'ndlela zokuzama. Nami engikutholayo ngizophosa ngapha ey'nganeni zami, ngiphose nakuwena noma nawe ubamba lawo matoho, ngoba engabe kusebenza unkosikazi ayikho le mali abayehola emajalidini. Mfethu, uNembezo uyangidla, ingakho nje ngize la ukuthi ngizocela uxolo kuwena. Njengamanje kephi manje ukhuluma? Ngikhona lapha endlini zomsakazo. Okay. Ngiyakuzwa. Yeah. Uzizwa kanjani? Hayi, ngizizwa sengathi uyehla umngani wami, noma ngingakabi happy, kodwa ngizoba happy mase sixoxisana ukuthi uzobeka kanjani, uzothini Kodwa khona umthwalo usukile emahlombe. Hayi, ukhona kodwa nje noma singakabonani, kodwa uzoba uphunguka mase sesibonene naye. So after esimxoshile umngani wakho ususebenza isikhathi esinganani engasekho? Na 4 years manje. Oh, engasekho. Engasekho. Shoot in total na 6 years. Isena 6 years enkampanini. Okay. So uma ucabanga nje wena mase kuthiwa museyicathuleni zamngani wakho, ungathatha kanjalo udaba? Bengolithatha kabuhlungu kabi. Yeah. Ubuhlungu phela ngempela uthi umuntu ekulambisa. Ephoxa isinkwa. Evese yena ezamele wena isinkwa. 100. Futhi ke yiyo lento esisho ukuthi umona. Yeah. Singawuvumeli bafethu umona. Uyabulalisa futhi. Uyabulaliswa ngampela. Because yabo nje umngani wakho ngoba umuntu onenhliziyo enhle and uyena umuntu akwazi ukufaka emsebenzini. Yabo nje kwemufonela mina, angazi mengizoyenza njani. Angisho ukuthi ngenhliziyo. Kanti ngisho ukuthi ngiyazazi ukuthi when it comes to isinkwa nami singagejana ngampela. Hey. Kumnandi vese umuntu abe sakufaka emsebenzini. Mase sekubuya ke ngokuya. Ngoba umuntu engabe kufaka emsebenzini uyathanda ukwenzela izinto ukuthi ngikususa emakhaya nje ngifuna futhi ujabule. Uzame nawe uzameke futhi hlupheka yena nezingane zakhe nonkosikazi. Yena wayizamele mina. Ake sithemba ukuthi uzokwazi ukuthola omunye umsebenzi emva kokuthi nikwazi ukuthola usizo ngalokho ozokwazi ukusiza ngakho, more especially lokho kokuthi ayiclean iphume lento awuyichitha kuyena. Ngoba yabo kusho ukuthi lesi sichitha sigcina ngasasebenza emsebenzini kuphela. For the fact ukuthi akaza uthola umsebenzi for the past 4 years. Yeah, uyasho ukuthi ubamba amatoho. Uyawabamba. Uthi amancanyana nje amatoho abhedayo engathi. Kanti wayemuntu ohlaniphile ethola nama promotions emsebenzini. Sikubhekisise nalokho. Ngiyabonga kakhulu for ukusimba la kwa Black Life TV ukuthi singakwazi ukusiza ekuthenini keep imfihlo yakho. We really appreciate it. So hopefully wena nomngane wakho uzokwazi ukulungisa izinto, ungaphindi uyenze lento ayenzayo. Hayi, impela usathane nje ngiyamsusa kumina ngoba usathane. Ngiyabonga. Bukele Black Life TV, ngicabanga ukuthi udaba lami noBhuti liyaphela la. Uzamile ukuthi afanele umngane wakhe amchazele udaba ukuthi kwenzakalani, aveze lokho kusenhlizweni yakhe, abone ukuthi kuyamhlukumeza njengamanje. So umngane wakhe njengomuntu onenhliziyo enhle ngimzwile nami ukuthi ayingeke lo Bhuti ngathi umuntu ophansi. Siyabonga kakhulu ukuthi akwazi ukuthi asilalele, aphinde alalele nomngane wakhe, azama ukuthola usizo ukuze impilo yakhe naye nomndeni wakhe iqhubele phambili. Mina nawe Mbukelo Black Life TV asenzeni kanje, sibonana ku-episode elandelayo. I'm out. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani. Yebo khona kubuhlungu. Kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki. Icwile kanjalo ke imali yakho. Sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho. Sondela Black Life Traditional Pharmacy. Uthola ibhodlela elihamba nesiwasho, ikhombo yodumo, kuphela amathunzi amnyama, kuvuleka inhlahla zakho. Uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali. Uthole
Ulalela Khombo-ke kulula kumele ukwenze. Faka i-order namhlanje ku-062 219 7748. Umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika.